Latsho elokhwitsho, bukeli, masiphinde sibulise kule yure yesibini yenkqubo yanamhlanje. Wena ke uvula umabonakude wakho ngalo mzuzu, nanga amanqaku esithe sawenza kwiyure yethu engaphambili. Kanti ke ziyabethabethana izimvo zabahlalutyi bezopolitiko emva kokuba mnumzana Jacob Zuma ebhengeze ukuba akazuyivotela i-ANC kunyulo ke lonyaka ozayo. Ukanti ke isebe lezothutho lisebenzisana ke neenkampani zabucala ngenjongo yokuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni ngeli xesha ke leeholide zokuphela konyaka. Sikhona isimo sezulu, sikhona ezemidlalo neendwendwe ke esizathi sikuphathele zona. Ndim lo Kholosa Lubisi, uNonkanyezi, inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye. Yebo Makholi, lasho labumbana ke mbukeli ihora lesikhombisa nqo ezimpondweni. Ilokhu nje sholo zenjalo inqola emasontosonto. Yasazi isitimela esibizwa nge-first stop size siyoma le Park Station, yithi ke laba. Ihe khona nje oke wabhalela umphathi wakhe uWhatsApp njengoba kuDecember nje, wathi, "Dear mphathi." Ey futhi yekela, ngiyazi ngeke uvume. Imambani bisifuna ukucela ukungezi emsebenzini. Ayi ndixakile maku December. Mbukela, igama lami nguNoxolo kwaMwali, ihlabangana limhlophe qa, intokazi yale olundi esishamthe sesifundazwe esidala. Kanti njengoba sesingena nje ehoreni lethu lesibili, ake sibheke ihamba phambili. What is unfolding now in Gaza is beyond being unjust. It is genocidal. That we are a people. Umengameli we-ANC uthi amazwe omhlaba angasishalazeli igameko zokubulawa kwabantu eGaza. Haleluya, linamandla gama likaJesu. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSibubhana the Gospel Dude, ngila ekhaya jikelele. Keep watching ekhaya jikelele, siniphathele kumnandi umdlalo neindaba nayo yonke into oyithandayo. God bless you. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa usenxenxe amazwe omhlaba ukuthi angasishalazeli isimo sokubulawa kwabantu esiqhubeka eGaza esiphehlwa umbutho wamasosha kwa-Israel njengoba eqhubeka ukuhlasela ephindelela izizinda zasePalestine. URamaphosa ubekhuluma esithangamini sabe indaba lapho amalungu obuholi beqembu ebehlangene neyinhlaka ey'hambisana nokweseka kwelasePalestine odlamini oluqhubekayo eziGaza. Yizimo zalolu hlobo eziholele ekutheni umengameli we-ANC agcizelele ngokuphindelela amazwi ukuthi elakwa-Israel lifuna ukuvala ngehlahla eGaza njengoba liqhubeka nombhidlango walo wokuthungatha iHamas. What is unfolding now in Gaza is beyond being unjust. It is genocidal. And that is why we are dubbing it as a genocide against a people and a collective punishment against innocent people. uRamaphosa uhlabe ikhwelo lokuthi kutholakale ngokushesha isisombululo phakathi kwamazwe omabili. Wakhuthaza namazwe omhlaba ngokuthi mawangathalalisi ngalokho okwenzeka ePalestina. Two-state solution is a globally accepted solution for the problems that have been existing between Israel and Palestine. The United Nations has articulated its view in that regard, and the African National Congress as well, and many other organizations. Labo abazwelana nokwesekwa kwePalestina bakhuthaze elaseNingizimu Afrika ngokuthi iqhubeke nokweseka izwe lasePalestina. We would like to place on record our gratitude to the ANC and the government for highlighting the violation of the rights of the Palestinians and for correctly dubbing what is happening there as a genocide. South Africa has been resolute in various international forums. Izwe laseQatar lifuqa ngamandla umzamo wokuthi kuqaliswe ngokuphuthuma ingxoxo zokuthi kubekwe phansi ikhali. Kunqunyanyiswe ukusebenza kumgodi weplatinum Impala Bafokeng eRustenburg kwiphondo laseMntla-Ntshona njengoko abasebenzi abanxungupheleyo begrogrisa ngokuqhankqalaza. Abasebenzi baye balumkiswa ukuba nabaphi na abasebenzi mgodini abathe bathabatha inxaxheba kuqhankqalazo bangajongana nezityholo zolwaphulomthetho. Abasebenzi baqhankqalaze ngemiba eliqela equka inkqubo yezabelo zabasebenzi kunye nengxowamali yomhlalaphantsi emva kokuba lo mgodi ethengwe yiMpala. Inkampani enkulu ehlinzeka ngowoyela iBritish Petroleum imise umkhumbi wayo lwandle olubomvu. Lokhu kuza nje siya ngokushuba isimo eMiddle East njengoba kuqhubeka ukuhlaselwa kwemikhumbi eqhamuka eYemen. Lesi simo esiqhubekayo eRed Sea sizoba nomthelelo ongemuhleke ngendlela okuhlinzeka ngayo uwoyela emhlabeni. Phezu kwalokhu kulindelekile ukuthi-ke enyuke amanani owoyela emhlabeni. Le nkampani kuzofanele ukuthi ihlonze omunye umzila okuzonyusa-ke iy'ndleko zayo. IVatican iza kuvumela abefundisi baseRoma okanye bamaRoma ukuba banike iintsikelelo kubantu besini esifanayo. Ukanti ke uPope Francis uthi olu luphawu lokuba uThixo wamkela bonke abantu. Kuvezwe iy'thombe zikaBafana Mahungela egqoke isikipha sesisulu okukholakala ukuthi wasibulala. Inkantolo yemantshi yase-Alexandra iboniswe iy'thombe zalomsolwa oneminyaka engama-21 ubudala egqoke isikibha okukholakala ukuthi esikathisha waseGoli uKirsten Kluyts emva kokuthi-ke ebulewe. Kulindeleke ukuthi kuqhubeke ukulalelwa kwesicelo sebheyili kaMahungela khona namhlanje, kanti ubhekene neyinsolo zokubulala ngenhloso kanye nokudlwengula uKluyts, kepha-ke yena uyayiphika lezi nsolo. Igosa le-NFP lithi inkomfa yeliqela ibibanjelwe eThekwini yonyula ubunkokheli ibingekho mthethweni. UKenneth Mdletshe uthi uza kuqhubeka nokuba ngunobhala jikelele walo mbutho. Benezingqinamba leli qembu laseko wayengusondonzima kwi-IFP uZanele kaMagwaza Msibi. Kuthiwa izinto ziqale ukubheda ngenkathi ehlaselwa i-stroke ngo-2014. Iqembu lahluleka ukubhalisela ukungenela ukhetho lomasipala ngo-2016. Kwathi ikhomishana ebhekelele ukhetho kuleli yanquma ukuthi balungise ubuholi beqembu. Ngempela sonto amanye amalungu aleli qembu abambe inkomfa yokukhetha ubuholi eThekwini. Kodwa uKenneth Mdletshe osewunobhala jikelele kuleli qembu uthi umhlangano wangempela sonto ubungekho emthethweni. Bekuwumhlangano ongekho emthethweni, futhi bekuwumhlangano ongamukelekile ngoba akulandelwanga imigomo nemithethosisekelo yeqembu. Ubuholi obusanda kukhethwa buthi ibona obusemthethweni. Asuspendiwe eqembini msakazi, asikulungisa. Noma yiliphi ilunga alinawo amandla lokuvuka ekuseni lenza manje ngacabanga ngakho nandlela afuna ngakho bese kuthiwa lokho kusemthethweni. Ngo-2019 iqembu NFP lakhetha ubuholi obuphezulu enkomfeni eyayibanjelwe Olundi. Kwathi abanye baphikisana nalesinqumo esakhishwa ile nkomfa bethi umhlangano wawungekho emthethweni. Kwathi ngo-2021 inkantolo yakhipha isinqumo sokuthi ihambisana nalaba. Umhlazi wezombusazwe uthi bekufanele amalungu eqembu alinde isinqumo senkantolo. Bengaba umbono omuhle kuba bekuthiwa iqembu lilindile lezo ukuthi inkantolo ikhipha siphi isinqumo, bese-ke ukuthi uma kufika isikhathi lapho khona beya engqungqutheleni, baye engqungqutheleni behlangene ukuze ubuholi obuzokhethwa kube ukuthi buyamukeleka kuzona zonke iy'nhlangothi. Kuthiwa uma izinkinga zaleli qembu zingaxazululeki kuze kube nguMarch kwa-2024, leli qembu kungenzeka lingalungeneli ukhetho. Lord Khateb, SABC News eThekwini. Umnyango wezokuthutha uhlanganyele nezinkampani eziyimele ngenhloso yokuqinisekisa ezokuphepha njengoba kuyisikhathi samaholide. Uhulumeni uthi izingozi zomgwaqo zikhahlameza umnotho wakuleli. Ngokombiko wanyakenye wezokuphepha emgwaqeni, ingozi zomgwaqo zineyindleko ezinkulu emnothweni, kanti ingozi eyibalelwe emaphesentini angama-60 zenzeka ngempelasonto, bese kuthe ingama-40 zenzeke phakathi nesonto. We've got everybody who is here, from the car manufacturing companies, universities to tertiary institutions, stakeholders, including Uber and the department, of course. We are here, all of us. Njengoba sesifikile nje isikhathi samaholide kaKhisimusi, umnyango wezokuthutha uthi usumi ngomumo ukwenza umsebenzi wawo. We are anticipating that those criminals that are actually now using our roads as criminal sites, they will also up their game. Nabeyimoto ezincane Uber bayibophezele ekuthuthukiseni izinga lokuphepha kulesi sikhathi. We've got seatbelt reminders now. As you get in, the trip gets started, the driver's app will remind the rider to go and put on their seatbelt even when they're sitting in the rear seats. Inhlangano ebhekele ukusebenza komgwaqo ithi inhloso yayo ukuthi lehle ngamaphesenti angama-50 izinga labantu abashone ezingozini zomgwaqo, yize lokhu kungaba yinselele. The corruption that was solving within the department, it's symbiotic in nature. You have the officials of government, you have the members of the public, you have the driving schools involved into the entire issue of ensuring that driver's licenses are accessed. Isibalo esiphezulu seyingozi zomgwaqo kanye nemiphumela yazo lezi ingozi kunomthelela omkhulu emphakathini wakuleli. Indleko zalezi ingozi zanyakenye zilinganiselwa ku-198.79 billion wamarandi. Okwamanje ke mbukele ke siphosa amehlo ke sibheke ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu. Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Isikhathi samaholidi sesifikile mbukeli, abathandi bebhola kanobhutshuzwa ezweni lonke ke bazobe behambele imiqhudelwano eyahlukahlukene emalokishini. Idolobha ke iMbombela Mayoral Cup Tournament 2023 izophinde ke ibambe iqhaza elikhulu. Lizodlalwa ke emasontweni ayisithupha eyindaweni ezahlukahlukene kumasipala ke waseMbombela. Uxoxa nathi kabanzi ngalomqhudelwano sixhumana ke noMoses Madlanzi ongumgqugquzeli ke womqhudelwano. Sikubingelele sikwamukele ohlelweni Moses, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu msakazi, ngibingelele wena, ngibingelele nebalaleli nebabukeli. Madlanzi, ake nje ke usichazele kabanzi ngalomqhudelwano weMbombela Mayoral Cup. Oh, ngiyabonga kakhulu umsakazi. IMbombela Mayoral Cup umgqugquzelane wemidlalo lehlukahlukene kwamanje, kodwa sinema categories lamathathu, isoccer lokuyi football, netball ne running athletics. Mina ke ngibukene kakhulu ngala ku soccer, ngizokhuluma kakhulu ngesoccer. Sinema categories lang 6 ngala ku soccer, sine under 13 soccer, boys soccer, sine under 17 boys soccer, sine under 23 boys soccer, sibe nema ladies soccer, we open, sibe ne men's open, sesiba nema masters ma legend. Manje Moses, yiziphi ke indlela ezisetshenziswayo ukuze kukhethwe amaqembu azobamba iqhaza kulomqhudelwano? Sivulele wonke amaqembu la ahlala kumkhandlu dolobha iCity of Mbombela Municipality. Kuthi noma ngabe uyadlala ku league noma awudlali ku league, kodwa isifiso sethu ukuthi wonke ama teams lakhona ku City of Mbombela adlale i-league. Kodwa kwamanje leyo lo mchudzelwane lo uvulele wonke umuntu lo lohlala kulomkhandlu dolobha we City of Mbombela ukuthi adlale ibhola. Lama games siwadlala, siwacala la emalokishini, emakhaya ethu, la emakhaya kuma wards, siqhubeke nawo, bese kuthi uma sekuya ngalabo la 16 sesiwadlala ndzawonye kuleti stadium lehlukahlukene. Sineti stadium leti 3 le-70s, iLikazi Kanyamazane Stadium, Engodini, so 76 kaBhokweni Stadium, sekuthi ngale kaShabalala Salubinza area, Stream D, sisebenzise iSalubinza Stadium. Ngiyabonga msakazi. Manje ke Moses, abantu abafuna ukungenela bona bangenela kanjani? Ithini imigudu yokungena lapho kule Mayoral Cup? Konyalo sekuvaliwe kungena, kodwa sivule kuthatha ticelo tokungena mhla kusukela mhla ka-20 kuNovember, saze sovala mhla ka-5 kuDecember. Kungena bekunema forms lofuna uwagcwalise, shothi i-club ngayinye noma i-team ngayinye i-register abadlali abangu-22, kuhlukana ngaleti gaba. Shothi uma under 13 usebenzisa certificate, birth certificate, under 13 nama under 17, under 17 sebenzisa konke, i-birth certificate, passport ne ID uma unayo. Under 23 very strict, sifuna ama IDs, and ma men's open sifuna ama ID, asifuna ama birth certificate lapho. Nema masters, uma una 35 years uketulu uyaqualify ukudlalela kuvula icembu lakho lema masters. Then ke kuma ladies kuvulekile khona, basebenzisa certificate, ma ID nama passport ayasetshenziswa. Kodwa kungenela nje ubutile ukuthi kungenela kanjani, i-club ithola liform, shothi kulena leyo stream or sigaba or bathini i-boundary in stream coordinator, baba nalama forms, sigcwalisa lama forms, sesiyawathumela kuye futhi stream coordinator, bese wacoca, bese kuthi ngalo mhla ka-6, ngoba i-draw siyende mhla ka-6 kuDecember, sesenda la i-draw. Kodwa kwamanje sokuvaliwe ngoba amacembu sadlalile, sesesigabeni sokuthi sesiya kula 16 kule viki leli nje, songena kula 16, masashaya namacembu kuwo onke ama categories. Manje yini ke ezokwenzeka ngeqembu ke elizonqoba? Mhlawumbe khona isicoco, umklomelo otholwayo? Kakhulu uma unenhlanhla waqualify wangena ku last 4, kusho kuma semi final, so unemali lethithe lotho oyithola. Wangena ku last 4, ngathembisa nje ukuthi so guaranteed ukuthi una 4000 rand. And then uma uba nenhlanhla uwina kule last 4 uya ku semi final, u guaranteed ukuthi una 10,000 rand. Shothi uma so wina futhi ku final una 20,000 rand, i trophy nema gold medals like 20 20 25. Shothi sifaka yonke i-team, siyayigacisa abayinama gold medals, ama players oyi 22 plus 3 officials, 25. Lena i tournament lenkulu lesinayo la ku City of Mbombela so far, kodwa khona lamayela khona eceleni njenga Forex Institute Academy, nayo ngilenye le lokhuzako le banayo lenye tournament. Kodwa lena i tournament lesivumelana nawo onke lamanye ma sponsors ukuthi asesiboneni ukuthi isebenza kanjani, seyichaseni ichubeke, ngoba kwamanje le tournament lena yenda ukuthi uma sisema holidayini siba thina labadzala, bantwana bakutikolo tivaliwe, kuba nesikhathi kufana sibaye emagroundini bodlala khona, bangagcwala imigwaco ngoba timoto tiningi la emgwaqweni, bangangeni etilingweni ukuthi baze basebenzise titsakamiva. Sivikela lokho, sizama ukuthi sicocele abantwana babe la emagroundini, babukele, babone italent la labangajoyinanga kuma teams. Uma babona abangani babo badlala nabo batoba nalenshisekelo ukuthi bayafuna ukuthi bajoyine ema teams, babe malunga, ngoba lo muntu obona ukuthi lona mina ngamdlula, Sekungcono ngojoyina i-team lento idlalela. Ngiyabonga msakazi. Siyazi ukuthi lemqhudelwano iheha abantu abaningi, iphinde futhi idale njeke namathuba okuthi ke abadayisi bendawo nabo bakwazi ukuthola ithuba lokudayisa. Ingabe ke abadayisi bayidinga yini imvume yokudayisa enkundleni ezemidlalo? No, asifuna njenga nalama teams make siwavulele kusajoyina mahhala, siwabhadalisa imali kujoyina kudlalela le tournament. Nalaba labathengisako njalo labasithengisela kudla la ema-groundini bathengisa mahhala, bavumelekile nase-stadium nama-finals ethu abo mhla ka-6 kuJanuwari lo mnyaka lotako 2024 kaBhokweni Stadium, bavumelekile ukuthi bangayabothengisa. Sivulile futhi nalabathengisa lokungetulu ngaphandle kokudla noma yini, noma uthengisa ini uhamba uyokhangisa kulelo langa. Sivule itandla ukuthi noma ngabe uthengisa ini, imoto, uthengisa timpahla, uthengisani, umunako ungento utovula isitolo sakho ku final lapho sizoba sigcwele khona kaBhokweni Stadium, uthengise u network nawe njenge usobhizinisi losesemncane. Ngiyabonga. Moses, njengomgqugquzeli ke walomqhudelwano, iziphi ingqinamba mhlawumbe oye ubhekane nazo? Kuningana. One, ukuthi ama teams akawafunzi, sinemithetho, ama rules okuqhuba lo mqhudelwano. Ama teams akawafunzi kona, agcwale ajahela kugcwalisa lama forms lokuregister ama player kuphela. Two, abafunzi ama rules ukuthi kule category le isebenzisa waphi ama documents lesiwafunayo ukuthi ube nawo. Kwesibili, njengoba ngisho ukuthi abafunzi ama rules, kunemthetho lokuthi i-club ne-club kufuna egroundini ibe na 30 minutes ngaphambi kokuthi iqale umdlalo. Ema-team wona afika emva kokuthi umdlalo sowuqalile. Kuloko lokunye futhi lokusinika inkinga, ngoba sokufuna sihlale phansi sikhulume into lekhona lebhaliwe kufuna ngabe abantu bakwazi ukuthi kumele sibe na 30 minutes before umdlalo uqala. Senalokunye uma mhlambe umuntu kunedinqumo letithethwe egroundini, ngoba kune bosompempe kuneke kube khona lesingavumelani nako nasompempe, sebafuna ukuthi kube sigwebe amacala khona la egroundini. Ngalomthetho uthi uma khona lokungahambisani kahle nomdlalo, ubhala losikubita usi protest, uthumele yohlala etafuleni. Ngicishe ngiloko nje lesibukene nawo kwamanje. Ngiyabonga mama. Sibonga kakhulu ke Moses ngesikhathi sakho. Sikufisele nje sengathi konke kungahamba kahle ke lapha ngoMgqibelo mase kudlala lapha i-last 32 ngoMgqibelo i-23 December. Kakhulu ma, ngibonge ukunika isikhathi, ngibonge nabalandzeli kakhulukazi bebhola ukuthi bawuchase le midlalo yethu, aba-attende imidlalo seyivulekile ema-finals amhla ka-6 kuJanuwari kaBhokweni Stadium. Ngiyabonga mama. Siyabonga kakhulu. Umbukeli ke lowo bekuwuMoses Madlanzi ebesixoxisana naye mayelana nomqhudelwano walaphaya eMbombela, okuyiMbombela Mayoral Cup ka-2023. Okwamanje nje mbukeli sosiqu edolo, siyabuya emva komzuzu bana. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Lushaya amakhala olunye uhlangothi lwe-National Freedom Party ngobuholi obusha obuqokiwe, kanti uKeinen Mdletshe uthi usazoqhubeka yena nokuba ngunobhala jikelele weqembu. Akayingeni inhlobo-ke eyokuthi sekunonobhala omusha uMdletshe. Mdletshe, sikubingelele sikwamukeleke lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekuseni. Angibingelele kuwena, ngibingelele babukele emakhaya. Engabe kuthini ukuphawula kwakho Mdletshe nangu Teddy ethi usewunobhala omusha we-NFP kade sixoxisana naye izolo lapha ekhaya jikelele? Iqiniso lithi umthethosisekelo National Freedom Party uyakucacisa ukuthi uma sifanele kuhlale inkomfa ekhetha ubuholi noma ngathiwa inkomfa yaluphi uhlobo, yimiphi imigomo okumele siyilandele. Ngeshwa akukho ngisho nowodwa emgomweni ekhona kumthethosisekelo weqembu elandeliwe ngesikhathi kuhleli lokhu abakubiza ngenkomfa bekwenzeka ngempelasonto. Kodwa-ke futhi ngaphezu kwakho lokho kukhona udaba olusey'thebeni zenkantolo, njengoba inkantolo enkulu yaseMgungundlovu yanikeza thina Njengobuholi bakukhethwe ngo-2019 emngqungqutheleni yayisondini, ithuba lokuthi sidlulisele isinqumo senkantolo la eyayichithe khona ubuholi bethu. Ngakho-ke udaba luseyithebeni zenkantolo, njengoba amaphepha siwafakile e-Supreme Court of Appeal, nesilindeleke ukuthi sithole isinqumo esithi kulolu daba. Ngakho-ke awukwazi ukuthi uma ukhona udaba elisenkantolo oluthinta ubuholi, ebese kuba khona futhi abantu abahlalisa inkoza okuyidaba futhi oluthinta ubuholi beqembu le-NFP. Ingakho silobu buholi obukhona njengamanje sichitha le ngqungquthela ebikhona, sithatha ukuthi bekuwumhlangano nje obuhlelwe abantu ebebengazi ukuthi bafuna ukwenzani. Kodwa kusikhathaza kakhulu ngakho konke lokhu ukuthi amalunga e-NFP asedidekile, kanjalo nomphakathi usudidekile njengamanje kwenzakalani eqenjini, nokuyinto elimaza isithunzi se-National Freedom Party. Kodwa ekugcineni, njengobuholi obaphethwe ngo-2019 ondini, silinde isinqumo se-Supreme Court of Appeal ukuthi ithini, ngoba sifake udaba kuyona oluthinta ukuchithwa kwenkomfa la esasikhethwe khona ngo-2019. Ezangaphambilini iy'nqumo zenkantolo K9 zayikade itheni? Okwenzeka ukuthi ngomhla ka-21 kuNovember 2021 yona inkantolo enkulu yaseMgungundlovu yakhipha isinqumo sokuthi iyayichitha inkomfa yayihleli ngo-2019 lapho sakhethwa khona thina njenge-MEC. Sabe sesithatha-ke lolu daba sidlulisela, safaka isimangalo khona inkantolo enkulu yaseMgungundlovu, sicela ukuthi udaba ludluliselwe e-Supreme Court of Appeal, ngoba sisolele ekuthenini enye inkantolo ingafinyelela esinqumeni esihlukile kunaleso. Ngempela-ke yona futhi inkantolo enkulu yaseMgungundlovu yasinikeza igunya lokuthi sidlulisele udaba e-Supreme Court of Appeal. Amaphepha siwafakile, sesilinde nje usuku lokuthi kuqulwe lolu daba. Ngakho-ke lokho kusenza thina singangabazi ukuthi sibuhole obusemthethweni kuze kuba i-Supreme Court of Appeal ikhipha i-final decision kulolu daba. Thina siyawuqonda futhi siyawulandela umthetho eNingizimu Afrika. Singabantu abaziyo ukuthi ma ufake udaba oluthile enkantolo ukhalaza, nelungelo empela kuyilungelo lakho ukuthi ukwenze lokho, kodwa lokho ngaphezulu kwalokho lokho kusuke kusho ukuthi isinqumo lesi osuke ukhalaza ngaso siyasuspend okanye siyamiswa, kusho ukuthi isinqumo esachitha inkomfa yasondini sisasuspendiwe kwamanje kuze kube Supreme Court of Appeal ikhipha isinqumo esiwujuqu ngalolu daba. Manje Mdletshe, nina nisale kanjani ke kule ngqungquthela? Beningesiyona yini ke ingxenye yemihlangano ebibanjwa kanti? Asikwazi nangelodwa ilanga sibe ingxenye yale mhlangano, ngoba besingasiboni isidingo thina sokuthi sihlale umhlangano ohlele inkonzo ekubeni senodaba oluphambi kwenkantolo. Njengoba sesifundile ukuthi noma kungasona usazi umthetho, kepha uyacacisa umthetho ukuthi uma nje ufake udaba kwi-appeal, kusho ukuthi isinqumo leso waphila ngaso siyosuspend. Ngakho asikaze siyikhathaze ngokuthi sibe ingxenye yamalungiselelo ale conference, ngenxa yokuthi besiqonde kokuqala ukuthi nangendlela obekwenziwa ngayo bekungekho emthethweni, ngoba sesishilo ukuthi kunabantu abaningi abasale ngaphandle ngoba kuthiwa abagcobanga ngesikhathi. Ukwenza nje isibonelo, iTheku nje lilodwa linama-ward awu-111, kepha abantu abawu-12 kuphela abaqhamuka nje eThekwini lilonke abagcine beyingxenye yalento ekuyenzeka laphana eThekwini. Kodwa futhi umthethosisekelo we-NFP uyakubeka kucace ukuthi uma ufuna ukungenela umncintiswano wesikhundla esiku-national, kufanele ubulungu bakho bube neminyaka emihlanu engakaze iphazamiseke, kusho ukuthi membership yakho kufanele ibe active for 5 years ingaphazamiseki. Okwenzekile sibonile ukuthi omunye wabantu ogcine sekhethwe njengomengameli kule mhlangano yengqungquthela ebikhona, umnumzane Ivan Barnes, uthathe ubulunga be-NFP ngoSeptember 2023, ngoba inkomfa izohlala ngoDisemba 23. Uyabona ukuthi la akukho ubulungiswa, ngoba sengishilo ukuthi umthethosisekelo we-NFP uclear ekuthenini wenzani umuntu okufanele angenele isikhundla sika-national. Ngenza isibonelo ngoCongress uBarnes, ngoba ugcine ekhethwa njengomengameli kanti kudlalwa ngaye, naye unalo ulwazi, unembeza wakhe uzovumelana nami ngithi i-membership yakhe uyithathe ngoSeptember 2023, eyithathe ngomhla kaDisemba 2023. Noma ubani kuzobuka la ukuthi hayi ngoba ebethatha i-membership ngebethanda NFP kubekeza ngoba esefuna ukungenela umbango wesikhundla sobumengameli. U-Ivan Barnes Mdletshe uqale ukuba yilungu le-NFP ngoSeptemba walonyaka, okusho ukuthi nje kusazinyanga ezine kuphelele ilungu le-NFP. Ngingakuthumelela ngisho ubufakazi obona ukuthi uthathe nini ubulungu bakhe be-National Freedom Party. Ngingakho ngithi thina la esikhona noma lokho esikwenzayo asikwenzi ngoba sithanda ukuhlala ekhundleni. Angingomunye abantu ongenalo ilungelo lokuthi abe nesikhundla uma kungafanele. Kepha iqiniso lithi umthethosisekelo we-National Freedom Party awulandelwanga, noma yini ekwenzeka. Ngempelasonto singayikhathazanga ukuba ingxenye yayo, kungakho singayikhathazanga uba siqale ngesikhathi sashela, ngoba sasibuka ukuthi akushela inkomfa yokukhetha ubuholi lana, kepha bafuna ukutshontsha i-National Freedom Party, bafuna uku-create ama-divisions ku-NFP, bafuna ukwenza ukuthi kube khona udodiswano ngaso sonke isikhathi, ngoba njengamanje kusho ukuthi sekukhona ubuholi bukazwelonke okubili nento engamukelekile nengavumelekile. Ingakho sithi inhloso yabo yabona bangakhona ukuthi bakhe ubumbano nezinto eqenjini, bephoka ukuthi badale ama-divisions. Mina ngicabanga ukuthi into leyo esizoyilwela kuze kube sekugcineni njengobuholi obukhona njenge-NEC ekhona njengamanje. Manje iziphi-ke iy'nyathelo enizoyithatha ukusuka manje? Thina msakazi silinde ukuthi i-Supreme Court of Appeal ikhiphe isinqumo esiyijube ngodaba ethinta ubuholi be-NFP. Ngale kwalokho asithi uku-entertaina noma yini enye eseceleni. Akukho muntu esizomthatha njengomongameli we-National Freedom Party, ngoba siyazi ukuthi umongameli wethu uMhlonishwa Mgwazamgidi wadlula emhlabeni ngomhla ka-6 September 2020. Ngakho-ke asinawomunye umongameli kuze kuba inkantolo enkulu ikhipha isinqumo esiyijube ngodaba lobuholi, ebese silungiselela inkomfa ezobe isihlaliswa ngokusemthethweni la onke amalunga eqembu azoba ingxenye yayo khona. Manje nizolungenela yini ukhetho lwangonyaka ozayo uMdletshe njengoba nisadiphuzana nje? Senza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi i-NFP iyalingenela ukhetho ngonyaka ozayo. Sinethemba lokuthi nabo laba benza le mgilingana abayigilayo bazobuyela zingqondo, babone ukuthi abantu abalimala kakhulu amalunga e-National Freedom Party, abantu abalimala kakhulu amalunga omphakathi anesifiso sokuvotela i-NFP. Ngakho-ke thina umsebenzi wethu esibhekene nawo njengamanje uqinisekise ukuthi senza yonke into ekufanele siyenze njengeqembu ukulungiselela ukhetho lwangonyaka ozayo. Sinethemba-ke thina lokuthi noma kanjani i-NFP izongenela ukhetho ngonyaka ozayo, futhi sinethemba lokuthi laba asebeziza ngomengameli nanobuholi bazovuma uma sibabiza ukuthi sihlale phansi siyilungisele, bese siyabacela siyabanxusa ukuthi abamemezele emphakathini ukuthi bayahoxisa lokho bekwenzeka, ngoba yilokho kuphela esidinga kubona thina ukuthi abamemezele officially and publicly ukuthi cha, lokho bekwenzeka laphana babona bayakuchitha, bayakwamukela ukuthi bekungekho emthethweni. Lokho kusicabanga ukuthi kuyosenza ukuthi sonke sibone ukuthi ngempela banalo nethuba le-National Freedom Party. Kepha njengamanje thina amalungiselelo esiwenzayo ukungenela ukhetho ngonyaka ozayo, empeleni sizimisele ukuthi makuqala nje uJanuwari ngonyaka ozayo sizibonakalise emphakathini ngokuthi sihambe sikhankasa, ngoba sinethemba lokuthi umongameli uzolimemezela maduzane usuku lokhetho. Kodwa ngale kwalokho asizukulinda umongameli ukuthi azimemezele, sizoqhubeka namalungiselelo okhetho lwangonyaka ozayo nesinethemba nesiqiniseko futhi sokuthi i-NFP izongenela. Mdletshe, hayi angadumala umsunguli waleli qembu njengoba izinto zibonakala zimapeketwane kanjena nje. Kubuhlungu kakhulu msakazi, ngoba ukaMagwaza-Msibi umuntu woxolo, umuntu wokuthula. Ngakho lokho okwenzakalayo ngithola ukuthi nalapha alele khona akalele kahle, kuyamkhathaza. Kepha ngingasho nje ukuthi sizama konke okusemandleni ukuthi kube khona ukuzwana nobumbano eqenjini, sizama ngayo yonke indlela ukuthi sitholane nalabo abafuna bephuma eceleni, ngoba iqiniso ukuthi abanye babo bafaka nje kulezi zinto, uma usukhuluma nabo uyathola ukuthi ngempela akekho yena umuntu kule nto, kepha uyithole sephakathi nje ngenxa yesizathu esithile nesithile. Kepha sinethemba lokuthi ekugcineni sizokwazi ukuthi sihlale phansi sibonisane, sikwazi ukuthi silungise iy'nkinga zangaphakathi, sikwazi ukuthi sibonakale sesikhampeyina sonke, sikhampenele ukuthi i-National Freedom Party yenze kangcono kakhulu. Siyafisa sonke ukuthi senze into elungile, into efanele, hhayi umengameli wethu kuphela, kepha nabantu nje baseNingizimu Afrika, abantu abakholelwa ekuthenini i-NFP iseneqhaza nendima engayidlala embusazweni. Sibonga kakhulu-ke ngesikhathi sakho Mdletshe, sikufisele nje nosuku oluhle. Sibonge kakhulu ngethuba, singathi nami ngingaba nosuku oluhle. Mbukeleke lo besixoxisana naye uKenani Mdletshe-ke ongunobhala jikelele we-NFP, othi cha bona bayaphika-ke ubuholi obusha lobo kuthiwa buqokiwe ngempelasonto. Sithi-ke qu ey'tolo, siyabuya emva kwey'tolo. Sikhomukele mbukeli wekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngokuthi nisahlanganyele kanye nathi. Kanti njengamanje-ke mbukeli udirector wethu lapha uthatha kwasithi fafa asifakele lapha isithombe ke sibone nisibone ukuthi siguphi mbukeli. Isithombe ke sase-Auckland Park lapho sisakazela khona live khona la e-SABC, ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park. Uma uthi nje uthi kwa left mbukeli uthola ususenyuvesi yaseGoli, University of Johannesburg. Uma sithi kwa right uthola ususesibhedlela iHelen Joseph. Okuyisibhedlela-ke sesinye ezibhedlela ey'nkulu-ke lapha eGoli. Kanti nje isimo sezulu cha sihle mbukeli, ngathi liyaphuma lizobalela. Mangabe sibheka laphana ena ukushisa ukuthi kuzofinyelela laphi, kuyatshengisa uzoze kufinyelele lapha ku-29 degrees ukushisa-ke la eGoli, kakhulukazi-ke la e-Auckland Park. Lalihle kakhulu izulu lapha eRhawutini mbukeli. Ukukhumbuza nje mbukeli, uyakuqonda kaloku into yokubana usuku nosuku kuba neentsuku eziphawulwayo, kanti ke namhlanje kunosuku oluphawulwayo olubizwa ngokuba Gift of Sight. Gift of Sight. Gift of Sight, isipho sokubona. Ngamaxesha amaninzi mbukeli siye sinyevulela amalungu ethu omzimba, kanti singaboni ukubaluleka kwawo. Into ethi ke xa uvuka qhoqo kusasa ukubulela into yobana tyhini ndine-gift of sight, ndiyakwazi into yokuba ndibone. Kanti mbukeli ke olu suku nje ukrobisela nje into yokubana lungantoni. Olu suku mbukeli ke lunikeziwe ukuqinisekisa into yokubana kuyaxhotyiswa uluntu ngokubaluleka kwale nto kuthiwana yi-eye health. That is, amehlo wakho funeke ahlale e-healthy njalo. Ungenza ntoni ke uqinisekisa into yokubana amehlo wakho a-healthy? Kuthiwa bhukha i-eye exam. Yeah, hayi, i-eye exam soyibhukha, kodwa sobatshela-ke more about the eye exam ngabe-ke sesibuya lapha. Njengamanje sekufuneke siyobheka, njengoba de sikutshela nje mbukeli ukuthi kuyashisa la eGoli, sibone ukuthi ngakuwe wena lapha emphakathini ongakuwe simi kanjani isimo sezulu. Sibambe ngazo zozibini pha kwisimo sezulu. Kanti umdlali weqonga uNeo Rapetsa uphinde wabuyela kumdlalo kamabonakude ophambile ku-SABC 1 Generations The Legacy. uNeo ke wayedume kakhulu ngemidlalo yakhe enomtsalane, wazenzela igama njengoDidi okanye uDikeledi pha ku-Generations The Legacy. Buye ngcono ke kunangaphambili kwaye ngokungathandabuzayekiyo mbukeli uza kutsala umdla wamabukeli kwakhona. uNeo ke ukunye nathi namhlanje apha e-studio uzosixelela ke ngakumbi ngohambo lwakhe njengomdlali weqonga. Molo Neo. Hello. Unjani? Good thing, look I. Siteng. Welcome to Ekhaya Jikelele. Thank you for having me. Wow. Andazi nokuthi ngithi Didi or ngithi Neo. Whichever one you want. Whichever. But ngumgubo wengxowe one. Welcome to the show. I mean, talk to us about your journey getting into acting. Acting? I've actually always known that I want to get into acting. I grew up in a family of performers. So Rakholaka was a performer himself. He was a director. He was one of the main theater thespians back in the times. And then my father was also a writer, producer, director, actor. Mm. So it was always just, I guess, in my blood to become an actor. So yeah, it's something that I've always known, Hore. It's my calling. So it runs in the family. It runs in the family. From father to daughter. Yes. Nah, that's amazing. I mean, having a father who is in the space here, acting and entertainment. I mean, what would you say, how has that contributed in your acting career? It's contributed largely and it's contributed beautifully. I think Papaka ke motho e leng gore o nang thusa. He was helping me a lot with everything. Every single time I have an audition, he helps me run through it. He helps me calm down when I'm panicking. He helps me understand a lot of things about the craft. So it's helped me a lot when going into the industry, yeah. And I mean, you went as far as studying at the New York Film Academy. Take us through this experience. I mean, how was it like? I mean, getting to New York and having to come back here in SA, your skills are polished. Lalela, how was the experience? I actually went to the New York Film Academy in Los Angeles, and it was amazing. I think for me, it was the first time that I was actually on a professional set, because like in South Africa, I'd never been on a professional set. So that was my first time on professional sets, and it's like huge sets. I think we got to go on the Universal Studios where a lot of movies are shot, and going there for the few months that I went there and then coming back home made me realize that I need to start being serious now. Yeah. Like it's time to start being serious about whatever I want to do. So yeah, it was an amazing experience, and I think it changed my view of the industry and the craft a lot. Generations, the legacy. I mean, a lot of us sikwazela kula nkqubo ethandwayo kakhulu nguMzantsi Afrika. I mean, how did you find yourself getting into Generation, the Legacy? Waphinde wathi krwaca waphuma kwakhona. Now you're making your return. Yes, so I remember my agent sent me an audition script, and I saw the script, and then at the bottom of the email, I saw Generations, the Legacy, and I was like, hey, boo. Is this real? Is this serious? So I was very excited because that was the biggest audition I'd done at that time. And sent through my audition, my agent called me and told me that they said they enjoyed your audition. So fingers crossed, he called me, he was like, you got it. And the waiting period was a long time before I got onto set. So yes, sometimes in the industry, you get it and then you don't know, is it true, is it not true? But I got it, and then shot last year, second half of last year, shot Didi's introduction into the show. Wow. And then she exited, and then she came back with a bang. That is amazing, coming back with the bang. Angikwazi ungabuzi lo mbuzo with auditions, because I know that you have a lot of young people who are actually aspiring to be actors and actresses, and looking at you, you are that proof that possibilities are endless. You did it, you auditioned. I want you to advise ababukeli who want to get into the acting space, ingakumbi xa kuyiwa kwizinto zama auditions. I mean, your video was selected out of many. How do you prepare yourself to say, you know what, okay, ndiyayenza le video, uyigcwalise ibe right, and also just also la acceptance yokuthi mhlambe even when I get a rejection, the journey does not stop now. I think with auditioning, the first thing that I tell myself is that I need to give this character a story, because with every single story that is told, especially on our TV screens, for Generations and all these other shows, it's somebody's real life. So umuntu sitting at home watching themselves on screen. So I need to make sure that this person has a story and feels represented and feels respected. So that was the first thing that I do when I go into an audition, is that I don't just treat the character as a script or somebody like, you know, that's just simple, but to say that there's somebody who's going to watch this and relate with this character. And I need to respect them enough to say that I gave them that respect. When it comes to rejection, unfortunately, it's not easy at first. It's not easy at first. You end up wanting to quit because you just feel like you're constantly going for auditions and nobody's saying anything. But one thing that I will say is that acting is a craft. It's a storytelling craft. And when a story is meant for you to tell, you will tell it. The same way that if you have a gift that you need to share, you'll share it when the time is right. That is powerful, profound. And we also have a motivational speaker here and there. Amazing. I mean, you speak about, respecting your craft. And we know long formats like the Generation, the Legacy, you know, the storylines are constantly evolving. Sithi sesiyakubona piti piti awusekho because of indaba yama storylines. I was just having a conversation over this weekend with one of the actors for a different show. Uyatsho into yobana, yo, my character is ending. Yeah. You know, in terms of storyline, I want to understand, ukuthi, how as an actress do you adopt to such changes? I think it's not easy. It's not easy because also you get attached to this character and you get attached to the set, lina family, la ratana, and so forth and so on. So I think when you realize, oh no, my character is coming to an end, you have to just tell yourself that it's not personal. Because if you make it personal, then it's going to demotivate you to actually, you know, continue with the journey that you have. So it's just about telling yourself that this is about the story, unless the producers come to you personally and say, Jonga, you've you've been a problem, then otherwise you just have to tell yourself that it has nothing to do with me. It really is just the story, and I've served my purpose in the story, and I need to be okay with letting it go. And I mean, that's the saddest part, letting go, because I mean, you'll find that most characters, they are loved by ababukeli. Ngoku i-storyline siyatshintsha, and now as umbukeli, not just you as umbukeli uyazibuza into yobana hayibo kukhale nyonini, why the change of storyline? But I like the part when you say that, I mean, letting go and just accepting that, I mean, it's not about you, but i-protocol yakhona. Exactly. Didi, I want to understand, I mean, because I know, I mean, this is not an easy industry. You constantly have to always improve yourself. It's highly competitive. What would you say have been some of the challenges othe wajongana nazo? And I mean, using those challenges as a stepping stone to say, you know what, these are lessons, this is my success story. I think for now, the biggest challenge is ibile to constantly tell myself that I don't have to fall into the prototype of what I think directors want to see. Because a lot of the times you think that you're constantly seeing a certain type of person on screen, so therefore that means I have to be like that, you know. You're constantly seeing people act a certain way, so therefore I have to act in that way, and having to constantly remind yourself that it's not about what the directors want to see, it's about you doing your best and it fitting to the storyline. So it's very difficult, I think, as a black woman coming on into the industry and then seeing that there's different types of other people that are given the opportunities, and there's a specific type of face that's given the opportunity, and you're just like, am I even meant to do this? Am I even ever going to make it onto the screen as a dark-skinned girl, as a baby girl, as this and that? And having to remind yourself that your circumstances can't change your destiny. Yeah. Brown skin girl, you are worth it. I love your confidence. Truly profound. I mean, what can people expect from Utiti? Uchilo Wati, you are back with a bang. We must brace ourselves. And I understand, I mean, this role has been really significant in your journey as an actress. Yintoni esinoyilindela kuTiti njengokuba ebuyile egalelekile? Oh, Utiti, unfortunately right now, guys, she has to get her justice. Those that have seen Generations know that Didi, unfortunately, bad things have happened to her. It's all about getting justice for her. So let's just fight for justice for Didi. Right now, I hope so. Namandas, I really hope so. We can't expose everything. We have to keep the secrets to ourselves. Yes. But hopefully, justice will be served for Utiti. Thank you so much for joining us. You're such a phenomenal woman in this media industry. Nathi si eKhaya Jikelele, we pride ourselves to have indwendwe ezifana nani ezifundisayo kwaye ezingatsho into yokubana you have great passion for umsebenzi owenzayo. We wish you all the best in your journey. Thank you so much. Thank you so much. Right, mbukeli we eKhaya Jikelele lowo ke ebesincokola naye nguye ke umdlali weqonga phaa kumabonakude phala phambili u-SABC 1 Generations The Legacy, igama lakhe nguye uNeo. Noyithume kakhulu ke ngemidlalo yakhe enomtsalane. Ngenene mbukeli singatsho into yokubana uzenzele igama. Utshilo ke kuninzi ongakulindela kuye phaa kuDidi. Uthi justice must be served. Ngoku mbukeli ke masithi qhwi phaa evenkileni, ungagunqi, bukele i-Ekhaya Jikelele.